isikhathi sesiyeza sesikhona namanje lapho abokhokho benu bangasayi kuyokhuleka kulentaba. Ngiyimangale namhlanje abantu baphume nabafazi babo bayozila ukudla entabeni. Ngithi ukungazi kuyahlupha yazi. Uyozulunywe inyoka lapha ulimazwe nayigebengu. Uye entabeni ukhuphukana nentaba uyolala amalanga amabili amathathu uyofuna umoya. Cha, umoya kaNkulunkulu awufuna entabeni. Njengoba namhlanje umuntu aqhamuka athi ungumprofeti unamanga. Umtshela kathi uthi unamanga. Aqhamuka athi ungumpostoli unamanga. Futhi mina ngokuya ngami manje yazi igovernment inama political analyst laba abahlaziyi bepolitiki lethe mhlamba udeliver speech kanjani bazohamba baye kuye lapha naba aveze lenkulumo boyibeka noma mhlambe uzo thula ispeech umongameli baya kubo bafike bababuze manje la ekholweni manje lo moya olandwe entabeni ingakho kunezikhalo eziningi mawungawalandelela lamasonto uyothola abantu besimame bahlukunyeziwe abantwana bahlukunyeziwe abantwana bafaka emadrugs uma ngalo ukuthi hawu labantu baphatha amabhayibheli kanti kanje bachube yabi agenda bachube agenda yabo abachumi le agenda kaKristu nabaqhamukayo bathi bangabapostoli ukubuka incwadi yesambulo 2 verse 2 abaqhamukayo bathi bangabapostoli akusiba bakaJesu iRevelation. Welcome to the Dober Show. Of course, I go by the name Christmas. You already know I'm doing the best show, even James knows. Otherwise, on sound and camera, this thing as usual. I got my man James, and on my right, I don't have my man Kanda. Is not around today. So yeah. Otherwise, yeah, please subscribe, like the episode, as well as make sure you don't skip the ads and you watch the episode until the end. Babundebele is back, James, right? Yeah, Babundebele is back. Kune episode imele yaphuma. Yeah. Yeah, I think last week. Last week. So I'm sure to the viewers it seems like Kundebele bekahamba isikhathi eside. Can't you know there was an episode kuba nama technical problem. Yeah. But yeah, we are happy he's back. He's back. No, Babundebele. Yeah. Siyakwamukela, siyabonga kakhulu, sicela ubingelele emakhaya bese singena endabeni yathi today. Hayi, ngibingelele kubo bonke abalalele endaweni zonke kuwo wonke ama province wethu. Ngibingelele igameni lenkosi yethu uJesu. Noganda la ekhona ngathi angasiphathela inyama sizodla inyama. Ngoba siyayithanda vele inyama kusebusile. Cha ngiyabingelela egameni lika Jesu Kristu. Amen. Amen. Babundebele. You right in my car, James? Yes. Oh. Sicela singene kuyo ke indaba sizwe ukuthi namhlanje kuthini indaba kaNkulunkulu. Hayi sibonge kakhulu nje egameni lika Jesu asasinike wona lo musa uNkulunkulu wethu ukuthi siveze le ndaba efihlakela isikhathi eside kubantu Abantu bayakhala ezingakabonakali namhlanje. Abantu bayakhala ngale ama keyboard. Yeah, bakhalile nangakhulu la kumkhuleko. Kusho ukuthi bengavali umkhuleko mina. Umkhuleko uvulekile but bengiveza nje iprocedure yokuthi ukhuleka njengoba siyalwe yizwi. Yeah, sikhuleka njengoba siyalwe yizwi nama keyboard njengoba siyalwe yizwi. Ngoba masifika nje kuJesu senkonzweni yomoya, asekho enkonzweni inyama. Kepha senkonzweni yomoya, hayi inyama. Yilapho fanele bahlukanise khona ukuthi if mangabe bokufanele shama keyboard futhi anginoya kakhulu lapho. Bokufanele ngabe sibhalilwe nama notes ukuthi shawa kanjani, ngendlela kanjani, sifunda kanjani. Khona eBhayibhelini. Bokufanele ngabe ibhaliwe phela. Manje ayibhalwanga eBhayibhelini okhomba ukuthi lama verse engawafunda eyikhuzi keyboard ayiqinisile ukuthi uJesu makathi uNkulunkulu ungumoya bonke abakhuleka kuye fanele bakhuleke ngomoya nangeqiniso futhi inkulumo yakhona lapho kuJohn chapter 4 mayiqala enzansi nyana ngiyithanda la ukuthi abokhokho benu bebakhuleka kulentaba kepha isikhathi sesiyeza sesikhona namanje lapho abokhokho benu bangasayi kuyokhuleka kulentaba.
ngiyimangale namhlanje abantu baphume nabafazi babo bayozila ukudla entabeni ngithi ukungazi kuyahlupha yazi uyozulunywe inyoka lapha ulimazwe na igebengu uye entabeni ukhuphukana nentaba uyolala amalanga amabili amathathu uyofuna umoya Hawu. cha umoya kaNkuluNkulu awufuna entabeni uthola nje kuphela ngokukholwa mawumngene nje ivangeli wahamba kahle evangelini uyehla umoya ingakho masifunda incwadi yezenzo 10 lapha ku44 uPeter wathi makakhuluma noCornelio umoya ingcwele wavela wehlela phezulu kwabo ngoba bebakholiwe manje abantu babakholwe baye kuye entabeni uNkulunkulu akafuna endaweni zonke Kunani bamndebele ukentabeni ayithi mabentabeni la bazila khona ukudla uthethe umuntu uhleli akakadli. masifunda iBhayibheli laba esibalandelayo nalabo basibhalela ukukholo bebakhonzela endlini nomoya bebawuthola endlini noma bezile bebazilela emakhaya bebangagcwali iganga lebaye Ukhona lo uNkulunkulu wayesentabeni khona 40 days efastile and 40 uJesu. wow inyoka lapha ayifuna ukumlinga khona izithi abanyukele entabeni uSathane uJesu bokuJesu yedwa ukuthi abanyukele entabeni Yeah. imikhombisa bonke ubucwebo ukuthi uSathane futhi umbiza kahle wena yazi wena umbiza kahle umbiza ngenyoka yazi umbiza nje straight yeah ngoba uyinyoka uSathane yeah uhamba phansi so Uyinyoka. yamtshengisa ukuthi la yeah you can have everything if but uNkulunkulu ngokuthi uJesu ngokuthi wayephuma kwiprayer ebekade fastile yeah akakhonanga waba nayo indlela yokuthi amphendule uSathane. asiye kuyo ganda leyo ncwadi I think uMateyu 4 mangaphazama sifunde ku8 yeah sorry ngokubiza ngoganda Ake ngiyasiyafana into eyodwa into eyodwa That's why ngiphendule. that's why nami I think chapter 4 kuMateyu. umayithe ganda ngidebo yawethi James ngithi yeah asifunde uverse 7 Jesus answered him, It is also written, Do not put the Lord your God to the test. funda no8 Again, the devil took him to a very high mountain and showed him all the kingdoms of the world and their splendor. All I'll pin the- the James Obila move. Verse 8, Where he says The devil took him to again. The devil took him to a very high mountain and showed him all the kingdoms of the world and their splendor. yeah he was not in the mountain. was in the mountain This one was just a bit high. yeah Oh, okay. All this I will give you, he said, if you bow down and worship me. Jesus said to him, Away from me, Satan, for it is written, Worship the Lord your God and Yeah. serve him only. funde no9 Then the devil left him, and the angels came and attended him. Look verse 11. Lord. oh bokuverse 11 lo awungiphindele u9 Unai uthi, all this I will give you, he said, if you bow down and worship me. uSathane unako konke njengoba namhlanje ubona kunamasathanism kunamasonto amaningi anikiwe uSathane aguca kuye that's why bakhuleka bamile bangafuni ukuguca kuJesu ngoba baguca kuloya muntu okuSathane manje wakhomba uJesu okuSathane sekamuse kule engathi phezulu nyana intaba ngoba lapho wayathi manje noma uzuwisa la uNkulunkulu uzolayiza ingilosi zifike zikubamba ungawe uJesu wamphendula wathi no akulotshonga kanjalo lotsho ukuthi ungayilingi uNkulunkulu inkosi yakho manje uSathane unomcebo singaba amamillionaire masingamfuna manje futhi akuhluphi nje ungena la efonini uthi unomcebo manje sodelile ke thina lo mcebo kaSathane ingakho ivangeli silenze ukuthi lingabizi lutho ivangeli alifuni imali yomuntu ivangeli li free ivangeli namhlanje kunabantu abacebile ngevangeli ngoba abasebenzeli lo nkulunkulu esimsebenzela yona manje okubaleka kakhulu abantu fanele bakuconde lamasonto njengoba amaningi ngendlela emangalisayo akusiyo kaJesu anomnikazi wawo uJesu kazange awele kulo department ngoba bokuNkulunkulu yena ngokwakhe ngoba uNkulunkulu bekalapha phakathi kuJesu uJesu wenze konke enoNkulunkulu kuye manje zange avumeke emlinga ke namhlanje abantu bavuma ukulinga ingakho bakhonza ngendlela ephambene neBhayibheli ngoba bavumile ukulinga uSathane bafuna umcebo abantu
maye thina sizidelile yonke into esiyenzayo siyenza ngamandla ethu noma ngiza la studio yime engifaka ipetrol ngikhuphuke ngize la akusicheche nginika imali manganayo ngizohlala mhla nginayo futhi faka ipetrol ngikhuphuke ngize la ngoba umvuzo wethu thina kuJesu asuthola umvuzo noma kukuphi manje umhlaba wonke kudukisiwe usathana manje ngoba ngasho ke la singathi thina sime ku doctrine le abapostoli abakhona namhlanje abamanga labo bona bakhona abapostoli umuntu namhlanje uyakhola sokumpostoli Ndebele wazi ukuthi umpostoli wamanga lo yeah kanjani kwaNdebele iBhayibheli alibavuma abapostoli abakhona ebeqiniso fanele babe ngaphakathi kwabafundi bakaJesu yabona le ncwadi yabaseFesu le bayithanda kakhulu leya incwadi yabaseFesu ku4 lapha ku11 la iveza khona ukuthi wamisa abapostoli wamisa abaprofeti wamisa abafundisi wamisa abavangeli bayithanda kabi lo ncwadi bayazikhethela lawo ma position bengekho emzimbeni webandla lakaJesu okokucala umuntu kuzabe kuJesu fanele akholwe ukucala njengoba incwadi yaseRoma 10 evesini ka17 ithi umuntu ukholwa ngokuzwa awuzifundeli lona iBhayibheli leli bese uyakholwa ngokwakho no awuzifundeli lona ngokho fanele utshelwe le indaba lezi uzitshela uzizwe bese uyazamukela awuziphuphi waziphupha uzophambanisa iBhayibheli mawuzimbulelwa fanele uziveze njengoba iBhayibheli linjalo njengoba uPaul ulimbulela ivangeli manje ukukholwa akuzaleli ukuthi umama nobaba bebakholwa umkhulu nogogo bebakholwa ngiyengizwe noma bakhuluma kuma radio la ukuthi phela ubaba bekubishop akuhlangani nobaba bekubishop akuhlangani ukuthi umkhulu wakho bekubishop akuhlangani nalo fanele ushunyeze ukholo le indaba zikaNkulunkulu beka ubishop kuphi esontweni lakhe manje uJesu akangena esontweni lomuntu uJesu uthi yena uyisango lezimvu uthi abafike ekucala mayifunda lapha ku John 10 bo verse 6 uthi abafike ekucala bangamasela nabaphanyi izimvu azibezwanga izimvu azibezwa abafundisi izimvu yilabo abavuma ukulalela umthetho kaJesu labo bantu iBhayibheli babiza ngokuthi siyizimvu zokuhlatshwa ohamba nje ngokusho kweBhayibheli ungumfundi wakaJesu lo muntu manje asibezwa laba abafake abokholoro abafake izinto asibezwa ngoba akusibabelusi bakaJesu uNkulunkulu wacomplaina kakhulu endulo ukuthi uzobasusa abelusi ezimvini zakhe mangaphazama icishe incwadi kaJeremiah chapter 3 akuyibuke lapho mfowethu incwadi kaJeremiah chapter 3 lapho uNkulunkulu wacomplaina kakhulu ethi izimvu zakhe uzozikhipha esandleni salabelusi ngoba basalusi kahle naku Ezekiel 34 mari ngeke sifunde izongidlela isikhathi wakhuza uNkulunkulu ukuthi uzobakhipha laba fundisi abangahambisi kahle ngokweqiniso manje abaprofeti bonke njengoba bebaprofeta bebabuyisa abantu bakaNkulunkulu ukuthi bangasuki kakhulu kuNkulunkulu abaprofeti njengoba namhlanje umuntu aqhamuka athi ungumprofeti unamanga utshela kathi uthi unamanga aqhamuka athi ungumpostoli unamanga futhi mina ngokuya ngami manje yazi igovernment inama political analyst laba abahlaziyi bepolitiki lethi mhlamba udeliver speech kanjani bazohamba baye kuye lapha naba aveze lenkulumo boyibeka noma mhlambe uzo thula ispeech umongameli baya kubo bafike bababuze manje la ekukholweni abantu afanele babuzwe ngokuthi lento eprofito uChrist lasi iqiniso fanele balande manje abafundi bakaJesu sokuyisikhathi fanele balande abafundi bakaJesu kuthi njengoba nina niyibandla lakaJesu ngco ake nisihlaziyeleni lenkulumo esizwe ngomuntu uthi kuza into ethile noma kuza ini ngoba ngithi manje lekhathi abantu bambulela mina bengakatholi mayitholile ifunde mfowethu Jeremiah chapter 3 verse 15 Then I will give you shepherds after my own heart, who will lead you with knowledge and understanding. yeah awufunde landelayo In those days, when your numbers have increased greatly in the land, declares the Lord, people will no longer say, the ark of the covenant of the Lord,
It will never enter their minds or be remembered. It will not be missed, nor will another one be made. kusho ukuthi emnandi verse 1 angiphindele verse 1 Verse 1. yeah one verse 1 lebucale ngayo Besiqale verse 15, ne? isengisho yeah we want 15 lo Eh, 3:15 Then I will give you shepherds after my own heart, who will lead you with knowledge and understanding. yeah uthi ngifunde nami la kimi ngininike abelusi abenhliziyo yami abayakwalusa ngokwazi nangokuconda uyabona uNkulunkulu makathi uzonika izimvu zakhe abelusi ngokuya ngokwenhliziyo yakhe bekasho uJesu nomoya ingcwele kuthi akekho umuntu noma la kuJesu akunamuntu ogunyaziwe ukuthi aqale lakhe ibandla akekho even naseparliament akekho umuntu ogunyaziwe ukuthi yena aqala ibandla azoliphatha ngeyakhe indlela nalo yaqala ibandla azoliphatha ngeyakhe indlela akekho bonke labo belusi labo akusiba kaNkulunkulu and then bonke labo bantu abalapho bakholelwa nje kuphela ukuyolahlwa naphakade uNkulunkulu akenzange indlela eziningi zokumkhonza umenza indlela eyi1 kuphela ngale Bhayibheli ukuthi bonke abantu bamkhonze ngendlela eyodwa even naseparlament emabafuna ukumkhonza uNkulunkulu mangaba bamkhonza ngeBhayibheli ngokuya ngeBhayibheli ukukhonza kwabo kuyize lezo azikho indlela eziningi zokumkhonza uNkulunkulu njengoba labafundisi bechamukile bavula izindlela eziningi zokumkhonza uNkulunkulu azikho la i1 kuphela indlela yokumkhonza uNkulunkulu yile evezwa eBhayibheli yile futhi abafundi bakaJesu beme kuyo manje abantu basivulele ini ama freedom wabo ukuze bazokwazi ukufaka lokho okuthandwa inhliziyo zabo manje uJesu njengoba afike emhlabeni umise abantu abazolusa umhlambi ngendlela efanele kunenkulumo egcwele nje ukuthi uJesu beka nabafundi abawu12 beka nganabafundi abawu12 uJesu kepha phakathi kwebandla wakhetha laba sebavuthiwe wathi abapostoli phakathi kwebandla ingamanga inkulumo ukuthi uJesu beka nabafundi abawu12 kuphela mangalihlaza la Jesu zangabe nabafundi abawu12 kuphela but phakathi kwebandla wathi makaqeda ukukhuleka wasukhetha 12 ngoba ebona ukuthi ivuthisekile wasuyayithuma mangcinisa ngithi unamanga abo Maria bebakhona ebandleni likaJesu abo Maria Magdalena bebakhona ebandleni likaJesu bebebaningi ingakho amafundi incwadi ezenzo 1 uyicala kubo 15 iyababala ukuthi bebakhona noma uPetros wathi noma sekasukuma ekhuluma iBhayibheli lithi wasukuma phakathi kwabafundi abalinganiselwa ku120 minus or plus abafundi uJesu abashiya makabuyela kuyise manje ngicela ngikhuzileke yasentabeni ukuthi wonke umuntu othi uyokhuleka entabeni akahambi ngokuya kweBhayibheli imndeni nehlobo ngiyanikhumbuza ukuthi cha akusiyinkolo leyo ukuthi abantu bambe bokhonza entabeni ukuthi iyabuya lenkulumo angiyivalanga kahle mhlambi ukuyofuna uNkulunkulu entabeni masifunda iBhayibheli lithi uNkulunkulu uduze komuntu wonke masifunda incwadi yamaRoma chapter 10 evesini ka8 no9 ukuthi uNkulunkulu useduze nabantu bonke noma uyifunda kuDeuteronomy lapho kubo30 ukuthi akekho umuntu ongathi uyosifunela uNkulunkulu phesheya kwezilwandle akekho uNkulunkulu usendaweni zonke njengoba sikhona la ukhona usendaweni zonke la ukhona khona abantu abangakholwa abantu abakholwayo ukhona uyimpilo nje yabantu yize noma avela ngesicu sakhe mari ngomoya usendaweni zonke futhi ulalele emhlabeni wonke nangaphansi kwelwandle ukhona ngasikhathi sinye akukho ke la uyothi umfuna entabeni wena ushiyini laba uJesu ayishiya kubo lenkulumo wabatshela ukuthi bayolinda endlini eJerusalem baze bambathiswa amandla iBhayibheli lithi bakhuphuka bohlala ekamereni eliphezulu kwathi noma kuyilanga lePentecost umoya ingcwele wehlela kubo bebaphakathi endlini bebangekho entabeni manje lo moya olandwe entabeni ingakho kunezikhalo eziningi mawungawalandelela lamasonto uyothola abantu besimame bahlukunyeziwe abantwana bahlukunyeziwe abantwana bafaka emadrugs uma ngalo ukuthi hawu labantu baphatha amaBhayibheli kanti kanje bachube yabi agenda bachube iagenda yabo abachube le agenda kaKristu
nabaqhamukayo bathi bangabapostoli akubuka incwadi yesambulo 2 verse 2 abaqhamukayo bathi bangabapostoli akusibo abakaJesu iRevelation incwadi yokugcina eBhayibhelini 2 verse 2 akusibo abakaJesu nabaqhamukayo bathi bangabaprofeti akusibo abakaJesu. Revelation chapter 2 verse 2. Yeah. I know your deeds, your hard work, and your perseverance. I know that you cannot tolerate wicked people, that you have tested those who claim to be apostles but are not, and have found them false. Abamanga abapostoli bonke abaqhamukayo nebandla maliqhamuka lithi uJesu akathumanga abafundi bakhe ukuthi hambani nocala ipostoli akazange athuma abantu uJesu ukuthi bocala ipostoli ngeke ukuthole lokho eBhayibhelini kepha wathi nje bayenza izizwe zonke abafundi bakhe. Manje umuntu makaqhamuka athi leyo nto iBhayibheli lithi wamanga. Umpostoli fanele abe phakathi kwebandla likaJesu akabi ngaphandle kwebandla likaJesu. Umpostoli akabi nabandla, umprofeti akabi nabandla masivuka iBhayibheli azange basuke babe nebandla labo bantu. Khulumile uNkulunkulu ngabo Jeremiya, ukhulumile ngabo Isaya azange babe namabandla. Namhlanje sokuqhamuka umprofeti abe nebandla akekho la izweni. Qhamuka umpostoli athi nebandla akukho la izweni. La asinazicu esithwesana zona azikho. Inkolo kaJesu nje iugere number 1 azaphunya. Ukhula nje spiritual. Iugere number 1 azabuya uJesu. Ukhula nje emoyeni kuphela. Awukhuli ngeziqo esizokunika zona ukuthi namhlanje ungudokotela Ndebele. Wazi ukuthi lo akasasebenzela uJesu. Mase ngiqhamuka kusasa ngithi ngudoktor Ndebele. Nazi ukuthi angisekho kuJesu. Futhi ningibuze nithi how ngani Ndebele washo kanje ngoba ngeke ukuthole la. Mawufunda incwadi yeKorinti 3 evesini ka 10 uPaulos makakhuluma uthi yena unjengenyanga ehlakaniphile yokwakha ivangeli uthi ubeke isekelo wonke umuntu wakha phezukwaso ithi manje akekho komunye angabeki abeke esinye isekelo ngoba ifoundation siyayibekiwe engoKristu Jesu. Akekho umuntu ocala inkolo yaqala kudala sikakabibikho thina mayicala inkolo emva nje kokufa kwaJesu. Manje wathi wrong nalento yokudayisa amafutha esontweni ibusiness iright kumfundisi wrong uNkulunkulu. Kumfundisa irongwanga ngithi uzenzela ibusiness mara okusala akana kuphila okuphakathi ngoba akekho la izwi njengoba ngisho ngithi useparlamente uyiminister uyini ungupresident mangabe uthi uyakholwa fanele ukukholwa nje ingakusho keBhayibheli. Yabona oversee uDonald Trump ibandla akulo iPresbyterian ayikho la eBhayibheli. Le nkolo ekhola akusiya kaNkulunkulu. Akusiyo kaNkulunkulu. Sinabo ke sikholwa nabo abakhona eParliament, mara bakholwa njengoba iBhayibheli lisho. Asizuhlala mithini. Sithi leBhayibheli masilungise lisiswite thina. Yabona njengoba singabafundi bakaJesu singazange sakhe amaholo amakhulu. Since sikhonzele ekolweni ngoba igovernment le yaka Fairwood azange ivume ukubanika laba abakholwa ngaphambilini indawo. Yafuna ubishop wabo. Manje ubishop wabo nangu sezulwini uJesu. Thina sino bishop oyi1 sonke uJesu bishop. Mangaqhamuka kusasa ngithi nangu bishop wami wazi ukuthi angisekho la kule Bhayibheli. uPaulos ubishop wakhe bokuJesu, uPeter bishop wakhe bokuJesu. Omkhulu. Igama leli lithi bishop lichaza elder. Liqhamuke ngencwadi kaPeter kuKing James malizoqhamuka igama elithi bishop lichaza ukuthi elder umuntu osefundisekile nje akusi umuntu omkhulu futhi maqhamuka la fanele sisukume sishwabhane no akunjalo alinjalo ielder esefundisekile yibaba lusibandla yingako iyavela lapha na kuzenzo 20 verse 28 iBhayibheli malikhuluma lithi yalusana umhlambi enyeni mise ukuthi nibe ngababonisi bawo ibandla liluswa ama-elder mara mawungabuka emasontweni ibandla lithola liluswa umuntu oyi1 nangu yalapha makangekho futhi ayikho into eyenziwayo okhomba ukuthi akekho mayingakithi imndeni nehlobo ngithi le ndaba njengoba kudala ngayikhuluma nakubo namanje ngisayikhuluma ngithi mangabe uphansi komuntu phansi komfundisi kusele ibandla lakaJesu
mangabe phansi kwebandla elinegama elithile awusilo ibandla lakaJesu. Ibandla lakaJesu ngishilo nala singathi akekho umuntu olinika igama libe negama akekho. Ithi bangabapostoli bani baba? Uye nasencwadini yesibili eKorinte mangaphazami ku chapter 11 ungifundela uvesi ka13. Ya ungifundela ivesi ka13. Corinthians. Yeah. First or second? Isecond ya singitholile mina. Ungifundela uvesi ka13 sincinelele ukuthi umpostoli fanele abe phakathi kwebandla futhi ngeke simbize ngokuthi umpostoli. Sombiza ngegama lakhe. Anginami ngibiza uNdebele. Ngibiza ngegama lakhe. Noma ngabe ukhona umfundisi phakathi kwethu ngombiza ngegama lakhe. Ngombiza ngegama lakhe. Ngene libhalwe epasini. Angino Jesu ubizwa ngegama lakhe. Mangabe la kule bandla sinabafundisi babiza ngamagama, sinabavangeli sibabiza ngamagama, sinabaprofeti sibabiza ngamagama, sinabapostoli sibabiza ngamagama kule bandla. Bamiswa uJesu. Yiziphiwo lezo. Laba babizwa ngabo fanele bacaphele. Kunomehluko ke ukuthi lo muntu umbulelo ivangeli fanele afune abafundi ahlangane nabafundi kube ibandla linye nabafundi. Hayi ukuthi aqale lakhe. Uyabona njengoba iBhayibheli ngilazi anginalungelo ukuthi singathi asiyene ePitori siqale lethu ibandla. Sengiphumile la kule iBhayibheli. Ifunde manje ubitholile. Chapter 11 ufunda uvesi ka13. For such people are false apostles, deceitful workers, masquerading as apostles of Christ. Kushidla ngiveza ukuthi umuntu angamangali makuvela umuntu athi ungumpostoli. Angamangali makuvela umuntu athi ungumprofeti. Ngiyapha amazi ukuthi ungowamanga. Maye ngithi iParliament ke ingaba ne-right abasha umthetho ukuthi hayibo ake nisibuzeleni nompostoli ngoba udlisa abantu utshani uyavuma na sofike simtshela ukuthi wamanga sibahlaziyela ukuthi hayi lo wamanga. iBhayibheli lithi uNkulunkulu akambuli into angakhulumanga nezinceke zakhe noma angazisanga izinceke zakhe. Yonke into ayimbulayo uNkulunkulu fanele ayiveze ebandleni lakhe. Masikhuluma ngebandla abantu abakholwa uNkulunkulu and abantu abakholwa uNkulunkulu bayindlu kaNkulunkulu. uNkulunkulu uhlala kubo ngomoya. Manje ngeke yenze niksi uNkulunkulu angasitshelanga thina. Ingakho noma umuntu angafika la afika ke athi kuze ukugula kukhulu noma kuze isifo esikhulu siyomfundela iBhayibheli sithi hayi ulate wena kudala akhuluma uJesu. Sithi hayi late kan wazi namhlanje thina sazi kudala ukuthi kusazoza izifo eziyinhlobonhlobo uJesu wakhuluma kudala wena ulate. Kufana nje ngabe ungayimoshelanga isikhathi. Wathula. Yeah ngabe nje ngabe uyithulele ngoba wakhuluma kudala. Manje ngeke ukuthi uprofiti into yakhulunywa kudala. Ngcono ungaprofita wena ukuthi sinike ikhambi layo yiliphi. Sizobuka ukuthi kuyahambisana nalapho. Ungaloku usitshela into ekhona ukuthi uyaprofita. Futhi beza sebahlelile into zabo zokuprofita. Bavele batshelwe MC ukuthi namhlanje kuneprofesi ezophuma. Uma ngalo ukuthi hawo. Masikhuluma ngokuprofita. uNkulunkulu njengoba ngihleli la mangabe uyaprofita ngiyokhuluma same time la. Ukuthi uNkulunkulu uthi into ebengayihlelanga. Sikhuluma ngaloko ngokuprofita thi. Hayi lokho bazoli basitshela into sizaziyo president uzophuma ke nimeni kancane asizeni la eswini. Njengoba sengishilo ngithi wonke umuntu othi uyakholwa mangaba akakholwanga ngokuya ngeBhayibheli azazele nje kuphela ukuthi uyesihogweni. Ayikho indlela nathi esingakulungisa ngako ukukholwa. uJesu uyinkosi yamakhosi. Ubekele inkolo ayibekele izizwe zonke ikhona phansi komthunzi wona. Ngizibeke ibekela amaShayina amaPutukezi amaNdiya bonke mabafuna ukukholwa bakholwe ngalendlela. Bangakuphuphi ukukholwa fanele bakushunyayezwe ukuthi ukukholwa nawo bese bayakuzwa bese bayabhajadiswa. Kunabantu namhlanje baphumile bakhankasa bathi ivangeli linamthetho. Bathi evangelini bona baku grace. Akunamthetho. Likhuza kanjani iBhayibheli ukuthi ningenzi lokho kanti akusumthetho lo. Angibukele lapha incwadi yabaseRoma 2 ku chapter 8
Roman incwadi yaseRoma ku chapter 8 ungifundele uverse ka2. Ivangeli lumthetho nje ngokwalo. Lapha ku John 14 evesini cishe ka14 uJesu uthi uma ningithanda nigcina imiyalo yami. Ivangeli ngokwalo lumthetho. Awukwazi ungaphila noma kanjani uthi hayi manje sesinevangelini sikhululekile akusekho wesilisa akekho wesifazane bafunda iBhayibheli balibhekise phansi ingakho namhlanje kunobo bishop babo mama ngathi ngisachitha abo bishop babo baba manje kunobo bishop babo mama namhlanje kuze kube nebandla lelingena abo mama bodwa uyibuka ukuthi labantu iBhayibheli ngathi balifunda kanjani abasaboni ukuthi akusiko lokho kube ibandla nje labo mama bodwa ayifuneke wamndebele into ukuthi umama usewumfundisi kunjani uyabona ebandleni likaJesu kuye kube neservice ehlukanisa abomama kube neservice ezoba baba bodwa but same bandla mari ngithi namhlanje kunomama nje ucalela yakhe ibandla labo mama nje bodwa ngisazohlangana nawe kukhulu kuyeza ingakho manje uNkulunkulu asikhipha ukuthi masimemezele lezi zinto kubantu ukuthi abantu mabazi ukuthi lapha basekudukeni nifunde mfowethu Romans 8 chapter 2 chapter 8 ufunde nje uverse ka2 because through Christ Jesus the law of the Spirit who gives life has set you free from the law of sin and death. Umthetho kamoya ukhona umthetho kamoya olawula manje lo moya ukuze uhambe ngendlela leshilo. Lo mthetho kamoya usikhulula emthethweni wenyama usifaka futhi emthethweni womoya ngoba ivangeli umoya. Akunala ukuthi uzoyenza umathanda ngoba ivangeli uzomthandaza uNkulunkulu ngendlela othanda ngayo. Fanele kuye nje ngalaba abasibhalele laba. Uthi hayi mina ngiyozila 21 days. Mawuthi uyabheka lo muntu uthi uzile 21 days uzile nokuzila okuzilwa amandiya. Bathi bazila 30 days iRamadan. Ebusuku bayadla. Emina badla. Ebusuku bayadla ukuzila lo. Siyayibona imhlolo uJesu akabuyi. Ukuzila lo. Ungakubiza ukuthi ukuzila. Ukuzila uNkulunkulu akhulume ngako kuyi1. Awufaki nix emlonyeni mawuzili. Bona benze njani thothi umuntu emina udle ebusuku. Badla ama fruits. Amandiya bazongicolela. Bona mabazilile ilanga malishona bayadla. Makumnyama ngibeka kanjalo nje. Wazi nje kukhanya basadla bazilile. Mabathi bazile 30 days mina ngayenza impilo yami yonke le nto le. Angeke ngenze 30 days. Ebusuku ngiyadla mina ngayenza impilo yami yonke. Akunabunzima moslap. Ulinda nje lishona uvula ibhodi. That's right ngivila nokushona ngivula ibhodi. Kusasa futhi lo ngiyabala. Wazi nje ngafaka isweet emlonyeni lese namhlanje ngithi angidli. Ngivuke kusasa lo ngithi angidli ngidla isweet sengidlile. Mawuzila nje awufaki nix emlonyeni. Awu. Lento ukuthi uthi usuphuza itiye. So yeye. So ingamlile fasting. Namazi. So ingamlile fasting. Awuzili awufaki nix mawuzilile. Bengizilile nje kulele viki manje. Awufaki nix kuzokufikelelo la. Mhlambe ngizila 2 days 3 days. Ayikho futhi nalento kuthiwa iDaniel fasting le abayenzayo abantu emasontweni. Akunala ukuhlangana khona la uDaniel noJesu. Umthetho osugcinayo wakaJesu. uDaniel beka fasta ngale ndlela beka fasta ngayo ayikho ukuthi le namhlanje sizile njengoba uDaniel afasta namhlanje akukho lokho. Uzilela lento ezilelayo kuphela hlala ungadli. Uyophuma kuwo thatha 3 4 days 5 days. Mari ngiyabakhuza laba bazofuna ukuthatha ama chance baye ku 40 days bazawufa. So biza sesibizi yesho ukuthi hayi hambani nomlanda lapha. uJesu bekagcwalisa isiprofito makazila 40 days 40 night. Esenziwa uMoses. uMoses wakwenza lokho noElisha wakwenza lokho. uJesu makafika bekagcwalisa isiprofito. Siyambonga uNkulunkulu. Manje uNkulunkulu ke ubiza abantu endaweni zonke ukuthi beze kuye. Akungibukele la isikhathi masasekhona la kuIsaiah 43 ungifundela iverse ka6 ukuthi uNkulunkulu kuwo wonke ama province uyababiza abantu ukuthi beze kuye bazokholwa njengoba iBhayibheli lisho hayi ngomcabango wabo hayi ngokuthanda kwabo
Yeah. Isaiah 43 verse 6. I will say to the north, give them up, and to the south, do not hold them back. Yes. Bring my sons from afar, Yeah. and my daughters from the ends of the earth. Yeah. Ubabiza uNkulunkulu endaweni zonke wacela ukubabiza ngoIsaiah. Namhlanje usababiza uNkulunkulu endaweni zonke beza abantu bazoba yindlu kaNkulunkulu. Abantu babaphendukile bakholwa baba yindlu kaNkulunkulu ngomoya uhlala kubo uNkulunkulu abantwana bakhe labo. Bagcina manje ini umthetho kaNkulunkulu. Bayaphuma manje kwenzeni intweni ezimbi. Siyaphuma nje kwenzeni intweni ezimbi. Asingeni namhlanje kusasa siphume no. Njengoba saphuma asabuyele entweni ezimbi. Asabuyele entweni ezimbi. Mangenze into enembi sengirong. Manje bona bayenza into ezimbi bese uyoguqa lapha kumfundisi. Avuma isono kumfundisi. Hayi umdlalo lo. Phakathi kweviki futhi uyayicala emkhuba Sunday uyovuma isono lapha kumfundisi. Into yaqala eRoma le. Asinako lokho la eBhayibhelini. Asinako ngeke ukuthole la eBhayibhelini ukuthi yenze izinto uyovuma izinto icala lakho kuChris. Mina makwenzekile ngone wena isono sami leso ngone wena fanele ngisilungise nawe. Angeke ngiphambane nawe ngiyosivuma komunye umuntu. Fanele ngisivume kuwe. Kuthi hayi ngakuphatha kabi ngakuhlukumeza noma ngakukhulumisa kabi. Lo monile uye fanele uye kuye. iBhayibheli lithi vumani izono omunye komunye. Manje lokho ngikuveza kanje ngiveza ukuthi ibandla linye linemfundiso futhi yini. uJesu wathuma abantu ukuthi baphume baye emhlabeni boyenza abafundi bakhe hayi boyenza amasonto athile njengoba khona namhlanje wonke lawo masonto lawo awamanga entandweni kaNkuluNkulu eme entandweni yabantu manje ingakho ke lapha kuIsaiah ubabiza emagumbini wonke omhlaba ubabizela kuye fundi ivesi elandelayo everyone who is called by my name yes whom I created for my glory yeah whom I formed and made yeah abadalele inkazimulo yakho uNkulunkulu ababizwa ngegama likaNkulunkulu mawuphendukile futhi wakholwa ubizwa ngegama likaNkulunkulu awubizwa ngegama lomuntu lento ukuthi ubizwa ngegama lomuntu abantu abayizwisisi ukuthi sisho ukuthini sithi umuntu aqamba igama nibize ngalo anisuse la kuJesu sekanisusile spiritually unibiza ngegama lakhe alizilela ukudla lelo gama manje abantu ababizwa ngelinye igama abantu mabaphendukile bakholwa nalasi ngishilo ukuthi baba ngabakaJesu manje yiko ke lokho thina lokho esikuvezayo singabafundi bakaJesu sithi noma kuqhamuka umuntu makubizwe thina kuthi nanga umuntu uthi ubone uSathane somtshela sethu namanga kusho iBhayibheli unamanga Sathane ungumoya uJesu ungumoya basebenza kuwe ngomoya ayikho into ozohamba uyibuza uNkulunkulu impendulo zonke zila akanokuphendula uNkulunkulu ayikho ivoice ofanele uyizwe uthi akaNkulunkulu uNkulunkulu sekakhulumile ucedile lo uNkulunkulu makakhuluma ngawe ukhuluma ngawe ngezwi lakhe leli lo uthi yena uzwe ivoice kaNkulunkulu hayi akusuye suye uNkulunkulu ukhipha kayiwane esonweni once wawela futhi esonweni uyakuyeka uNkulunkulu ukhipha kayiwane uNkulunkulu esonweni once wawela uyakuyeka uNkulunkulu ngaphandle ukuthi manje uyithobe impela ukhale impela kuNkulunkulu uzokuhawukela emva kwesikhathi namhlanje umuntu athi izolo bekuyiSatanism namhlanje sekabiza abantu babizela kuye athi sekaphendukile wasindiswa uhlangane nobani lokho akungcola kususwa ubani manje uNkulunkulu makambula into kufanele akukhomba ibandla angeke akumbula into uNkulunkulu athi hambe yojela abantu emhlabeni angawukhomba umuzi wakhe ibandla umuzi kaNkulunkulu uNkulunkulu makambula into kufanele akukhomba ibandla nali ibandla emhlabeni hambe uye kuhlanganisile uPaul uNkulunkulu makambulela ivangeli uLydia ekhonza uNkulunkulu angalazi ibandla ukuthi likhona umhlanganisile nabo Paul uCornelius ekhuleka efuna uNkulunkulu wamhlanganisa nabo Peter wonke umuntu uNkulunkulu uyabahlanganisa bebe munye awubi nebandla lakho le nami ngibe nginebandla lakho le sifonelane unabantu bakho le nami nginabantu bami le ingakho sonke thina sinabantu kepha sonke siyumsebenzi kaNkulunkulu sisebandleni likaNkulunkulu siphelile isikhathi sami inkosi afuna ukuqhubeka ukufaka sesiphelile hayi qhubeka uma ufuna ukuqhubeka ngingathatha nje 5 minutes yeah ngizokwazi ukugoqa kahle
manje uNkulunkulu akahlukanisi bantu kepha bonke abantu babizelela kule ndodana yakhe enguKristu Jesu babe ibandla linye kusabalale ama branch manje ingakho ke wonke umuntu manje kulesikhathi esikuso fanele avula amehlo ukuthi ibe lenkolo akuyo iseqinisweni likaNkulunkulu na kepha fanele ifakazelwe yini imibhalo le mayengafakazelwa imibhalo hayi azi ukuthi cha akusiyo manje ingakho siyabancenga abantu sibancengela ukuthi babuye ngoba abantu bayathanda phela ukuthi bangene emahholweni amahle adurayo malukusizana ngoba wana uNkulunkulu bangene la kugqoka khona impahla nje ezidurayo kuphela mawugqoke njengami nje kuphela hayi ngiyohlaliswa le kude nyana le ngoba ngifiki kulezinga bakulo manje leyo nkolo leyo akusiyo inkolo kaNkulunkulu masifunda incwadi kaJakob I think chapter 2 kuJakob evesini eqalayo ithi makungena umuntu la emhlanganenweni la nikhonzela khona bese niyambuka ukuthi lo muntu ugqoke kanjani uJesu bekatshela abafundi bakhe lapho bese niyambuka ukuthi lo muntu ugqoke kanjani bese nibona ukuthi ayi standard sakhe siphansi bese nimbeka lapha lo ugqoke kahle bese nimbeka kahle uthi nikhetha abantu kusho iBhayibheli masifika kuJesu akukhethwa umuntu ukholwe izolo ukholwe ngo1920 ukholwe ngo1930 sihlala ngokufana noma ufika lakho thina ke sisachashe izikolweni zange sakhe indawo ngapha sisarenta nje itorweni ezikolweni la sikhonzela khona even noma ngabe uphenduka iminister mayimthanda uNkulunkulu izohlanganyana nathi eklasini esikolweni indlela esho eBhayibheli mangabe ufuna ukusebenzela ukuphila kwakhe okuphakathi uzoza nazo azohlala lapha eklasini noma ngabe uphenduka inkosi futhi ke kungcono amakhosi lawa asasi early 70s bake baya ku the late King Zwelithini bawuliveza lebandla kuyo ukuthi ibandla lika Jesu lihamba kanje nobaba usobhuza sewakhothama naye uyalazi lebandla ulala nje liveziwe ukuthi ibandla lika Jesu lihamba ngempalo manje ayikho into efihlakele kuNkulunkulu yonke into yenziwa straight mangabe usebandleni kulezinto ezenziwa ngasithe usebandleni libizwa ngegama akusila kaJesu nali la kaJesu cha ngiyabonga isikhathi enisinika sona sengathi abantu uNkulunkulu angabanika indlebe yokulalela bazivele njengoba kusho kompalo iBhayibheli lapha ku 1 John 4 verse 1 lithi lithi hlolani imimoya akusiyo yonke imoya ephumelezweni okunyaka kaNkulunkulu manje hlola ke lowo moya okuwo ukuthi ukhonzisa ngokuya ngokweBhayibheli mangaba ukhonzisa ngokuya ngokweBhayibheli akusiyo mangabe ukwenza ubishop ungumama akusiyo mangabe ubishop futhi ubaba uzenzile akusiyo bo bishop bonke fanele babe sebandleni kaJesu kepha babizwe ngamagama wabo cha ngiyabonga ithuba nesikhathi sewakakhulu babndebele ama number wami ithi ngiwaphinde futhi yeah 073 192 4878 ama number ami lawo ngiyabonga sewakakhulu babndebele sikubone futhi ngokuzayo siyabonga amen.